Thokozani bogogo nomkhulu, zalakazi namakhehla, inyanga ugedla, nabo bonke nje abalandela ulwazi kule channel, ngithi ngiyanibingelela nonke. La ngike ngafonela omunye udade wathi cha uyamhlupha kakhulu umkhwenyana wakhe, wenza izinto ezingalungile, uyambamba njalo elele namantombazane, akusekuhle emshadweni wakhe. Ngathi hayi cha mntanami, ima kancane ngizoke ngikuthakele induku ezokwenza ukuthi uma ngabe kethi uyahamba uyoganga, akubone engathi ukhona lapho le uganga khona, ashawe uvalo ungabe kusaba mnandi, ayiyeke yonke lonto leyo bethi uyayizama. Okay, ake senze kanje ngaphandle nje ukumosha isikhathi. Akathi nje melana nomuntu wakho abone wena. Ngitholele isithombe sakho-ke manje usishise. Isithombe sakho nje la ushuthe khona wedwa, sishise lesithombe lesi, sifuna le mpuphu yaso. Uzosithatha-ke le mpuphu yesithombe sakho uzihlanganisa nale mithi-ke elandelayo. Number 1, ngibonisele. Ngitholele umdlandlovu, ungitholele amehlo enhlwathi, akunankinga noma nakalinye ihlo lenhlwathi akunankinga. Ngifuna namakhala enhlwathi, noma ungangitholela nje ophisa abancane. Ngitholele umabopha, ungitholele intumbadlozi, ungitholele usimayedwa, ungitholele amafutha emfezi, ungitholele amafutha enyengelezi. Ngifuna ungitholele uvuka bonke. Ngitholele umdlebe, igxolo lomdlebe. Ngitholele amafutha enkosazana ebovu. Into ozoyenza-ke lana-ke, uzohlanganisa le mithi, uyihlanganise namafutha, gxoba le mithi okanye qotha le mithi bese uyihlanganisa namafutha. Into ozoyenza-ke la, uzogcoba ngenzansi. Uma ngisho ngenzansi-ke, owesifazane uzogcoba ekhekheni, owesilisa uzogcoba epayipini lakhe okanye obhokweni lakhe. Ukwenza lokho-ke uma ngabe azi ukuthi-ke uzohlangana nomuntu wakhe noma uzoyenza inkonzo yasekamerweni nomuntu wakhe, aqale-ke agcobe 30 minutes before kube khona inkonzo, bese-ke elala nomuntu wakhe. Lo muthi-ke uma elala nomuntu wakhe uzongena ngaphakathi kuyena. Okuzokwenzeka-ke la, uzothi methi uyaqala nje uyaganga la ehambile methi uyoganga khona, kuvane kuvele wena kube ngathi uyakubona ngoba lo muthi ngendlela okhandwe ngayo, njengoba ufakwe novuka nje kanti uzosivusa lesithombe sakho wena ukuthi uma ngabe esethi uyazama nje uyaganga. Okunye-ke sengikhohlwe ukusho ukuthi lo muthi lesikhathi ugcoba kuwena uyasho ukuthi ngifuna ukuthi uma ngabe-ke wathi uyazama ukuthi uyolala nomunye, avane angibone nami engathi ngikhona lapho, ayiyeke yonke lento abethi uyayenza eseshawa uvalo. Umuthi uyakhulunyiswa-ke noma imuphi nje bantwana bethongo, ngale nje ukuthi yiphi nayiphi cha. Umuthi uma usebenzisa nje ngabe uyaquma, ngabe uyinhlanhla, ngabe uwani, uyakhuluma nomuthi utshele ukuthi umuthi ufuna ukwenzela ukuthi. Kubaluleke kakhulu lokho. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Zonke ifiso enifisayo zibe impumelelo. Haleluya, amen.